past tense of the word go. The past tense of the word go. Abafana bangaphakamisi. Past tense of the word go. Yeah. Huh? What? Stop. Oh yeah, stop. Yeah, the past tense of the word go, it's to stop. Yeah, go. Or if you don't go, you stop. yeah. Very good class. Ngiyayithanda-ke lento yenu. Hayi ngithanda bathi case uma mina. Ake sibingelele baba udokotela baba sesibojabule umfana omhle njengekhehla lomzulu abancincisa ngesonto futhi ngixolisa. This is baba udokotela. Siyabonga kakhulu. Ngibonga nane followership yenu eninayo. Siyabonga nje. This is baba udokotela. Maningi ama channel angabe niyabuka but you surrendered to watch baba udokotela kulandela baba udokotela. And since I'll be in Entebbe, ngizonika futhi footage yakhona mase ngise Uganda. Nika futhi footage yakhona. Today I've got a topic that says umdlebe wemali. Yeah, kuningi ufuna sikukhuluma. Inyangeni Agasti kunesiwasho esobe sihamba nomabhebeza. Kunesiwasho esobe sihamba nomabhebeza wokugcaba. Sizogcaba umuntu, sikhipha umabhebeza wokugeza, sikhipha umabhebeza wesiwasho. Sifune u2600 rand. Sikhipha umabhebeza ozogcaba ngawo, sikhipha umabhebeza ozogeza ngawo, sikhipha umabhebeza oyisiwasho sakhona. This is baba udokotela. Lo ngifuna ukwenza mekushaya umhla ka1 August because izinto za August you just don't understand it. They lead to a projection. A projection is whereby certain things start to eject. Kunabantu abazothi mebehlanganisa u9 months entweni abazenzayo kulonyaka. They start to lose things. Kunento esezizophuma kubona. Kunama relationships azocollapse. Kunama contracts angeke abe renewable because sobe sesikhathini sokuthi kuphuma izinto. Ingakho we're getting ready for September ngo-August. U-August we have to usumashele kakhulu, exercise kakhulu ukuthi ama damages azokwenza ngoSeptember. USeptember yona nyanga eguarantee ukuthi August and September ayazala mash because usuke seliduma. Azala mash. Ngisho ukuthi ngifuna ukuthi njengoba siya ku-August nje ngikhiphele izincabo zikamabhebeza. Uzocatshwa ngamabhebeza. Obhebeza imali bhebeza la mfazi namadoda phumula ngintshonalanga. Inyoni emhlophe ehlala emafeneni ephike lodwa izinyoni ehlala ehlahleni. Hayi ngeke. Igoloza imehla bovu ayibona abafazi bona amadoda kuphela. Iwona ke esizothi mesikucaba ngasicabe sithi khula amabhebeza phezulu kwempilo yakhe. Lo mntwana sifuna benemali eMpumalanga eNtshonalanga. Uzongilungisela u2600 rand uma sokukhanda ngalolo qiniso lelo. Iqiniso lelo la ngempela, iqiniso lelo ngeke uphinde ulithole kwenye indawo. This is baba udokotela. Kwafika iclient la elisuka eMozambique. Lisuka eMozambique le client leli. IsiZulu uyasibhidilisha, hayi ukuthi uyasipatanisa, uyasibhidilisha akafuni ukuthi akazi. Uyasibhidilisha nje kakhulu isiZulu. Much better than me talking isishangane. It was much better. Akanatolika lo muntu akanalutho. Afike la kubaba udokotela uzofuna ukusizakala. Uphethe iningi imali but medicals ibiningi kakhulu. But lo muntu lona sangena kodabeni lakhe ukuthi ufunani washo wase waqala kwasetshenzwa kwasolwandle wenziwa yonke into hlanganiswa noWajaguraja kwaba ubefuna into enkudlwana. Thoma eqeda lapho wasobuya sekufuna kubhalwe imithi manje. Isishangani baba udokotela akasazi, isiPutukezi baba udokotela akasazi, yena isiZulu akasazi, isiNgisi akasi-understand it all again. Can't even read anything in English. Hey, hayi shame kwaphela ukuphapha. Yabona ngizocela ukuthi nezinyanga akezi accept ukuthi we are in a time of innovation now. We have to take an advantage of using Google AI. And then I pivoted everything. I pivoted everything, translated everything using Google AI. Ukuthi hamba uyogeza esidulini in Portuguese and then yangitshela uGoogle ukuthi hamba ugeza esidulini in Portuguese ukuthini.
how's that? And I able to write everything in Portuguese. Hey, hayi shebe yabonga mina. Engisho ukuthi the fear of the unknown, it's ngasayisabe le nto ukuthi uma kufika umuntu okhuluma isiPutukezi, how will you go about it? Because nginabo abantu abasuka eVenda sikhulume ngesingisi sibhale ngesingisi kulungile. Nginabo abantu abasuka eLesotho abangasazi nje inhlobo isiZulu ngibhale ngesingisi kulungile. But ithe misifika igqilazi ifuna isiPutukezi ngathi now ya sinjalo lento injalo lento. Nyanga zami ake nikhuleni nani. Nyanga zami anikhuleni ngoba lento iyasikhomba ukuthi kufuna sikhule. Iyasikhomba nje ukuthi ufuna sikhule above the clouds because if iclient lisuka eAngola lisuka eTanzania lingazazi isingisi lisazi kancane but can't read it, you have to put it in Swahili, but ask Google to help you. Yeah ngithe nje lento ufuna ngiyikhulume lento lena. Yeah, this is Baba Dokotela wesizibajabule. Kunento engiyilande kwelinye ikhehla elise Vryheid. Uma ususe Vryheid it's 75 kilometers uya kwalo. Uma usuka kaNongoma it is 50 kilometers. Uzodabula ngase Benedict Hospital. Khuphuke ukuthi it's 50 kilometers baba kuthiwa uNdwandwe. Ngiyamfica umuntu omdala lapha yana. Awangithakaselele kakhulu. Athi hawu usufikile Zuma hayi kajabule kumuntu omdala. Imoto enhle nje ngithi mina ngiyabonga mkhulu kodwa imoto kaNdodakazi eyabe iqhunyelwa yisondo. Okay fine kulungile. Umkhulu uphethwe yicancer ye-prostate. Zuma ube nenhlanhla ungithole angiphilanga ndodana bengiseMaritzburg ngihlala esithi isikhathi eMaritzburg beyishisa lento ngithi hayi kulungile mkhulu. Ngingubaba uDokotela babo isizwe babojabulile. Ngimuhle nje ngathi ikhehla lomlungu. Ngiyayilapha ke cancer mina. Uma ukuthi kodwa sebehlulekile abelungu asibanike ispace kuqala. Uma sebethi nje sebekwenze konke ama result awashintshe ngiright ke mina kwi-cancer kakhulu. Ayukuthi mhlawumbe ngiyabreaka no ngiright nje kakhulu. Ngiright kakhulu kwi-cancer kakhulu cancer. But ngithanda ukuthi aqale kube ama western practitioners athatha i-lead thereafter mase ngiyangenelela ke. Kodwa I don't regret it when it comes to cancer. Mthetha ayikhuleka kahle. It's not about money. Uzokhokha vese kumina kakhulu futhi ayozokhokha 1600 ufuna ube nawo umuza kumina. Second visit is 450 rand. Kodwa ngi right kakhulu kwi-cancer. Okunye nokunye sizokusiza khona. Then ngilinginikile kumsebenzi ngoba uyinyanga omkhulu. Unginikile ke leyanto leyana but ngeke ilunge kuwena ngoba wena izinto eziningi uyayisaba. Into eziningi uyayisaba. Lento ithi misukuma ithi iqala iphakama ngegazi. Ifuna igazi lenkukhu. Iqala nje iphakama ngegazi lenkukhu. And into enhle uyenza once off oyenza njalo. Phinde futhi uyenze. Uyenza once off uphinde futhi uyenze. Kodwa iphakama ngani? Ngegazi lenkukhu. Uma lingekho ayenze. Milingekho ayenze. Ngiyithathile ke. Ngayithatha futhi ngazathi ngifuna ukunitshela ukuthi lento nina nifundi sinegazi kodwa lena ke ifuna igazi. Period. And then in or out we can control it. Mina ngiyithathe ngazi ngitshela ukuthi hayi le izofuna igazi athi ngiyifuna mkhulu ngifuna igazi. Ilona ngiyifuna kakhulu. Ngifuna igazi ngiyithathe ngibuye nayo. Sebenza ngayo futhi. Itshe ke lengilo sitshele sibonakalisha itshe lesikhathi. Itshe lesivumelwano likhona. Itshe lesambulo lela litshele lababuzile abantu ukuthi okudala ukuthi ngilo ngikhuluma ngami ukuthi baba Dokotela yini oyenzayo ngalelitshe and lizoba khona isikhathi esiganani ngoSeptember 1 lizophela ngoba angilithole eduzane. That's a problem. Angilithole eduzane. No, angilithole eduzane. Ngilithole nje eduzane. Ngalo ndlela lizophela ke nalo. Uma liphela ke kube liphilile futhi it's not my fault. Lizophela ke. Ubuza ukuthi umuntu njoba lelitshe baba Dokotela linyamalala alishini ekhaya lenze umonakalo. The answer is no. Ngabe phela kwami umonakalo sowenzeka awakenzeki namanje. Itshe ngisebenza ngalo. Uma ngifika nje ngifike ngibe ngiphehlele ngiliphehle ngimese ngiliyeka. Next week uthi ngiyabheka selihambile nalo kunankinga futhi. Selokwenza umsebenzi ngoba phela nje walihamba nje lokwenza umsebenzi. Kodwa ngomhla ka1 September ngiyalivala futhi nalo.
Ngenzelana ukuthi ngingazi mortgage ngento engazi ukuthi ngeke ngizengilazi. Ngizolithathaphi elinye? Ngizolithathaphi elinye? Meliphela kube liphelile njengamanje itshe likhona le 950 rand bese kuthi leli 950 rand amatsha u4 amancane ngoba usukusazama. Then bese kuzoba khona leli elikhulu elingaka. Lu2 color li pink ngapha, li black ngapha. Li black ngapha, li grey ngapha. Kuya depend ukuthi njani. Lizophela ke naloke. Lizophela ke ngoSeptember. Bakithi this is Babu Dokotela. Okay, ngicela sishintshe now. May I have your names? Ngongenzela ukudla kwami ngizocela ukuthi wonke ke umuntu ola manje ku channel anginike igama lakhe nokuthi esikoleni ugcine kubani, because ngifuna a person who has matric now or a person who's going to write matric, because we need to be in class, English class. This is the English class. Yabona ungasakwazi ukudla uhulwethu kwawo usamuso kahulwethu so sekhamba kahle. Usuthatha ubisi ngeke uniyenze lento ekhaya. Thiwa waphuza ubisi litiye soliphuza nani liyabanga ubisini. Liyabanga nje ubisi nini. U-Owen udayisa ngemoto. Sodlala u-Owen lana. Uze ngubheke lo doti lo. Owen udayisa ngemoto. Bakithi akene izizwele ku-Owen ukuthi is it true ukuthi udayisa ngemoto? Uma udayisa ngemoto zeyimali nansi inamba yakho 067 074 1465. 067 074 1465. Siza ukuthi u-Owen udayisa ngemoto ngempela noma uyadelela. Ngoba phela uhlezi asidelela lapha esitsakela. Yabo. Ngifuna ukuthi usedayisa ngemoto ngoba unayo yini imoto oqala. Bakithi this is it. Ake singenele ke. La is a class, English class. I'll ask questions. I need you to answer. Question number 1. Question number 1. Who built Great Wall of China? Yeah. Japan. Yes, Japan. Yeah. Who built the Great Wall of China? Yeah, it's Japan. Very good. Thank you very much. Who created black people in Africa? Yeah. Yeah. What? Chinese or Japanese? Oh, yes. Correct. Right answer. Yeah. Yeah, Chinese or Japanese. Yeah, correct answer. Ngicela manje kuphamisa intombazana. Ngaphamisa intombazana. Mayiphamisa manje ngakakhombi. Phamisa manje ngizonikhomba. Uyeza umbuzo phamisa. What is the past tense of the word go? The past tense of the word go. Abafana bangaphakamisi. Past tense of the word go? Yeah. Huh? What? Stop. Oh yeah, stop. Yeah, the past tense of the word go, it's to stop. Yeah, go. Or if you don't go, you stop. Yeah. Very good class. Ngiyayithanda ke lento yenu. Hayi ngithanda bathi ke izoma mina. Uzoma noma uthi ke izoma. Or qualified teacher. A good teacher. Hayi ngitshela a good teacher mina. Khuluma ngenyanga thina. What is the past tense of the word fly? Phamisa umfana manje ehlisa phamisa umfana manje. Yeah, what? Past tense of the word fly? Insect. Oh yes, insect. Yeah. Past tense of the word fly is insect. Yeah, sengizonisiza ke manje. What do you call a baby that is crying in English? If a baby is crying, what do you call it? Say that in English, what do you call it? Ringing. Oh yes, yeah, the answer is ringing. Yeah. When the baby is crying, you call ringing. Yes, ringing. The answer, that's good answer. What is the capital city of London? Who's going to answer there? Yes, Owen. Yes, Owen. Washington, D.C. Wow, beautiful. Capital city of London, it's Washington, D.C.
Oh, yes. How many provinces are in KZN? Yes, Abu. 9. 9 provinces. Yeah, that's correct. Yeah, correct. Yeah, that's correct. I need a class like this. Okay. Oh, Mzimbo Kalimali. Mali no iphethe. Okay, I've got a question. In the sphere of the space, we got multiple galaxies. On Earth, what is the name of our galaxy? We got multiple galaxies. On Earth, we got what? Samsung Galaxy S5. Oh, good. Oh, our galaxy is Samsung Galaxy S5. Oh, that's beautiful. I like that. Okay, class, thank you very much. Nitshengisile ukuthi niyafuna ukufunda. The past tense of go is stop. Yeah, past tense of fly is insect. Our galaxy is Samsung Galaxy S5. Yeah, this is Babu Tato. This is Babu And the second one, there's a disclaimer. There's a disclaimer. But this one, I have to say it. I have to say it. Uyanzi emndenini nisukeni neshwa. Nisukeni nebhadi kulomndeni. Ukuthi ubhuti omdala ebeni naye emndenini enisele naye. Nizalwa esithembeni. Omama bawu2. Kwenye indlu amantombazane nomfana oyedwa owenza ugrade 9. Kwenye indlu abafana abawu2 namantombazana u2. Mase ukuthi lo mdala usebhizinisini wenza izinto nje kahle. Lo mdala ubhuti wena okuyena ukuthi menishada nitshela yena mekushoniwe yonke into evolve around yena. Ubhuti wena usanabi eNazaretha. Yabona lapho nisuke nishayiswe iguzu nje lapho. Ngoba lo bhuti wena njoba sebe eNazaretha ayisekho into enizoyisho kuyena athi uzothetha ezothi isabatha asasikhuluma isiZulu sekhuluma isiHebheru. Akasasho ukuthi umgqibelo usethi isabatha. Once wathi isabatha kusho ukuthi yonke into yena eniyenzayo kini akasizi. Akasathinteki lapho. Akasizi. Ninebhadi ke lapho ngoba anisakwazi ukuthi njengobhuti wenu ekade nikwazi ukwenza imicimbi ngokuhlanganyela nenze yonke into akasayenzi lonto leyo. UseyiNazaretha yena. Sekuhlukileke lapho izinto kade enikhuliswe ngazo la ekhaya yena akasathinteki kuzona. Imfundiso yala ekhaya kakhokho la ekhaya akasathinteki kuyona yena. UseyiNazaretha. Alikho ishwa njengokuthi kuvesane kushintshe ubhutweni benimthembile. Athi usesindisiwe. Lapho anazi noma nizonda umkakhe noma nizonde bani ngoba uyazi umuntu osesindisiwe kusuke sekusela ukuthi ashintshe isibongo ukuthi ungwakandlovu. Ngoba kwasithakazela akasasifuni uthi umoya wamadlozi sesindisiwe. Nineshwa kulo mndeni ayikho futhi into engaphindi inijabulise. Seninobhuti wenu okuyena omdala okuyena benithembele kena ngayo yonke indlela and futhi uyena ophumelele. Athi sindiswana nani nibona amandla kaJesu. Sesindisiwe yena. Ezinye izinto ufuna sizibone ukuthi yabona khona umuntu waphehla amanzi amnyama washona. La ekhaya sifile mase kuthiwa kunomuntu usingo ngoba ayikho into enophinde niyenze imthinta yena usesindisiwe. Lezi zinto lezi kuzofuna ukuthi sizikhulume ukuthi ubhuti omdala ashonele unkosikazi kade benengane zo5. Uma sehamba eGoli izingane ayishiye ehlobeni, izingane zemvakashele eGoli, zibuye ingane zibuza ukuthi ubaba wena uhleli nobani lapha bathi hayi uhlala nomunye ubhuti ongathi ukhuluma isiXhosa. Anithi nina kushuthi mhlambe bayasherisha iflat ngoba ehlisa indleko.
only find out ubhuti wakho uyisitabane. Can you imagine ingane yomfana ekhuliswe ngoline omhlophe ibihlezi ibona obabudokotela bedonsa ugrey? Kahle kahle phela le eThekwini sidonsa ugrey, equality yabo sima ngeqiniso. U8 awukho le eThekwini. Futhi thina asewukhanyeli into igcine egoli leyo. Asikhanyi ngonongoloza, sikhanya amadlebe embongolo nakanye. Hayi nakanye. Manje lengane lena ibitshela ukuthi izokuhlala nomalume ekhande ngeqiniso umalume useyisitabane. Siswami uzizwa unjani ubhuti wakho? We are learning that ukuthi uganile, not ukuthi uganiwe. Ubhuti wakho uganile, ugane omunye ubaba onama dry clean eJohannesburg. Ubhuti wakho uganile, usebenza kamasipala kaWater. Uganile, akalambi la yenziswa ngento okulamba. Ube nonkosikazi nengane, unkosikazi washona. Sithe ukuthi uyaganwa kanti sekugane yena. Kunezinto esina sizibone singabantu, not that ukuthi we discriminating other people, sibuka imindeni efayo ibhekile. Lezi zinto lezi umndeni aziphindizwe wakhe. Aziphindizwe wakhe ngoba nje wakuzolotshola ingane yala ekhaya nje ngomgqibelo ubhuti wakhe akisi. Because uyasabatha yenzobe sethempelini kaZolanga. Nje sizoba nomsebenzi la ekhaya wokuyisa inkomo nje, ubhuti wakhe akezi usindisiwe. Nje kuzoba kunomsebenzi wokumbula itshela kamanje ubhuti wakhe uyeza nezitabana. Bafika badakwe banjani labafana? Ngisho ukuthi ufuna siyibuke into elimaze imindeni yethu, but singeke sisenze lutho. Kodwa lento ufuna sisho ukuthi umzali kunzima ukuba ingane umzali. Njengamanje unengane intombazana. Isinengane. Ingane na 3 years. And wayikhulisa lengane. Waphinde wakhulelwa. Lengane ekhona manje inonyaka, inyanga ezimbili. We are learning ukuthi untombazana wakho useyi-lesbian ke manje. Useyi-lesbian ke manje. Kuyaphela ukuthandaza ebusuku kunqamuke. Wena baba ucisha ushayiswe izimoto ngoba ama-road signs la uphinde wabona. Ubaba ayikho into asuke investe kuyona njengengane intombazana. Ayikho into asuke investe kuyona njengengane intombazana. Kodwa iyi-lesbian manje. Uyaqala nqa ukubuza umkakho ukuthi kanti lo mfana osenza la ekhaya uyabhema yena kanti le ngane yakhe siyabhema inqamu lezi ilahle emva kwendlu. Athi uyabuza lo mfana ucelana athi hayi angibhemi ma. Kuthiwa pho ezaba ukuthi kuthiwa uthi hayi esingasibani bani uyabhema. Then later you realize that no, useyisitabane nayo. Izinto lezi ezenza ukuthi ubuze ukuthi uNkulunkulu ubungibekelele emhlabeni, ubungibekela ukuthi ngibone yonke lento. Umzalathi naqoqe lonke into eyiphilisa esemadroweni. Asana iphuza yonke. Alala ngavuki. Kunezinto ongakwazi ukuzitolerate. Njengomzali kwazi ukuthi umfana wakho njengoba kushona umakoti uzophinda gane. Only find out ukuthi eGoli uyena abaorganile. Bayama-ayina umfana wakhe eGoli. Njengoba umbone ekhuluphele umhlanu umisa kwe-ironing board nje uya-ayinwa lo mfana wakho. Uze uthi wazi ukhuluphala ngaka nje usajimini athi hawu baba ukusebenza nje isikhathi sokujima sithola. Uma usuthola kanti umhlanu uvuvukela kanjena nje i-ironing leli ligijima la phezulu kwakhe. Bam-ayina nje uheadboard. Ironing board nje bam-ayina kuphela. Uyambona kuma wakho usezwaba nopete uthi hayibo. Ingane yami ngaphambana imlenze kuthiwa hayi ironing board le uya-ayinwa lona. Uya-ayinwa kanjani ngeliphi iqiniso kuthiwa uya-ayinwa lona. eGoli uhlala neboyfriend yomntwana lo. Yabona singabazali asazi ukuthi sofa uNkulunkulu esiboniseni, but kunento esingafisi ukuthi uNkulunkulu azasibonise imizokwenza kasilinde sithathe. Imise siyenze ngoba we as parents we don't want to see that. Sinobhuti abadala. Mina ngisele ngedwa emndenini wakaZuma by far. Ubhuti omdala and then bothuka besebeza ukuthi ubhuti useyinaza ethi yonke lento esenza la ekhaya iyenziwa la ekhaya ayisenziwa.
even abantu bakanyide ngiconnected nabo and bothuka bebethola ukuthi uDumsane mesimbiza ukuthi usesindisiwe kwalento omnyango useyiyekile ukuthi wayengena idemoni useyiyekile kwalento akasathinteki nje akasathinteki into zokunyanga bothuka mebeza ukuthi hawu uDumsane usekwenzekani eCape Town hayibo bami ayina thwa nje umbona nje umhlana nje ume kanje even isinqa simesizikwe i-ironing board like ayinwa yena kuphela manje ezinye izinto ezibulemazayo umndeni kodwa ayikho into esingayesho sithembe ophezulu ukuthi angeke sibonise into efana naleyo ngoba kunezinto amehla akafuna angazibona amadle bakhe angazizwe okungcono ifa mekuzokwenzeka leso zinto zenzeke in your abstention. This is what Dr. Bese wajabula mfana mhleja khehle umzulu amanqengesi uyazi le nto ipersonal kakhulu ake sikhulumeni lento siphumeni lapho uyazi kunabantu la ku social media abasibusayo nje uyabona nje ngedla usamo sobiza kanje othambile onamakhona fresh kunabantu la ku social media abasibusayo uma uke waposta into ku Facebook wakho he will be the first one ukuthi hayibo bhuti yinto ipostela phana uthini uthi hayibo ungakhulumi kanje izingane zizothini mezibona le nto uma usukuza uthi izingane zizothini mina ngikunazo in account yangi ngiyayibona into epostwe zona cha uyibona kodwa inkesi mezibona uzobe zifunana ku Facebook wami kunomuntu waposta into ku TikTok athi hayibo sisi ungayiposti le nto what if lento ifika kosibani bani uyabona ukuthi impilo yakhe evolve around yena depend ukuthi yena usangathi manje uma uzoposta ungaqala utshele yena ukuthi hayibo ngicabanga ngiposte nje kanoma ngayiposta yini ngoba ngenzela ukuthi kungathi bese ngiyipostile uma usuya complain ngicela nawe oyenzayo le nto uyiyeke ayikho right ngicela nje uyiyeke labantu laba baya complaina bangazi bazocomplain ngoba manje yonke into abayipostayo iyajajwa wena ufuna usho ukuthi hayi awungayiposti into enjena ungayiposti into hawu mina ngeke wena yini okuyiposte mina ngikutshela hayi mina ngiposta ukuthi vese into social media ngikho kuyona pho uhlangana nento engiyiposte ngoba ukhona into ku social media ngoba nayikho into okuyiposte mina ngikukhuza kuyona hayi nje bengisho nje ukuthi nje abantu bazothini mebekubona ugqoya kanjena ibizwa nga bo kahle wena uyabona kulomhlaba there are people abanento abathi bas owner you own nobody you're on your own I'm on my own whatever that you posted it belongs to your post what I posted belongs to my post especially on my account please people don't invade our social media space yeah because this thing is it's also like offending like it's pathetic it's boring actually ukuthi njalo nje usifuna ungithetha hayi ungayipost lento no bakithi yeke lento yeah bakithi this is Babu Dr. Bese wajabula mfana umhleja khehle umsulu amanqengesi uOwen Zitha uyaqhubeka nalento okudayisa imoto ngicela sike simthinto ku 0670741465 simbone ukuthi lento okudayisa imoto utshela ngoba ikhona ngempela indlela ukuthi ungadala usele imoto umuntu ku social media is it true akini imthinto nini sethu zakho asitshele nje ukuthi ngempela does he sell cars if he does not he must say Babu Dr. was joking I'm not selling cars then you'll be fine ngadawathi ngeke simiyeke sokugela ephezulu ngindu yeah ngicela ukuthi uke uthole umdlebe wemali nebutho lemali lento idinga ukuthi ube nemali engango 2600 because ibutho lemali lelodwa lo 1150 rand mase kuzothi ke umdlebe wemali is 1500 into engizoyifuna kuwena ngifuna ukukunika lento ngeqiniso ufuna ukunika lento ngeqiniso but it's for a person ongenanzondo namuntu it's a person ongenanzondo nomuntu but I have to tell you lento siya-introduce kuwena ngomhla ka-1 September 1st of September 19/2026 izokhuphuka ibuyele ku 4500 rand because intention bakuyile ukuthi sinikeze yona amalini ngo 4500 rand
kanti kodwa njengamanje uzoyithola wena ku-2600 uma ukuthi siyakunika 2600. Otherwise if uthatha lokunye it's 1150 rand, uma uthatha lokunye it's 1500 kukwena, wena uzobona. This is Babu Dot. I thought my class was okay. Thank you very much. Goodbye. Love you all.